nengane yakho. Imali oyiholayo Brian isancane kabi ukuthi ungathatha uma wengane omgulukudu umlethe la. Mfethu, wenzeni uma wengane, wenzeni uma wengane. Athi uyise-celebrate futhi uyobona nengane yakhe akaze ayibone eselokhu yazalwa. Yabo umuntu mesho njalo ungayitshela ukuthi leyo ngane ineminyaka emingaki. Uzobona ekugcineni ukuthi le ngane akhuluma ngayo ingakanani. Athi ya selokhu yazalwa akaze ayibone ingane yakhe. Bese-ke umenenja amnikeze okhiye. Hhayi, Mr Celebrity esefikile eThekwini, abantu bayam-recognise, bashutha naye. Ini ishiya suke lithe mengabe shutha usuke ezifila. Ahlangane nomunye umfana ekuthiwa u-KB afike ashuthe naye. Kanti u-KB indoda yama wengane yakhe. Indoda yama wengane yakhe befika kuSliya, uSliya uma wengane